Hawu sanibona, hawu niyaphila, hawu nami ngiyaphila. Lana igama lami nguGwarabhadabuchi. Ngiqhamuka ezweni laseGudubadabachi. Lana nifuna mfana dayisa foni mani yabo. Nifikire nisuka Mozambique lana nihambe nibheka mfana dayisa foni nimtori mani yabona. Nifikire lana mina nifike nalesihlanu ntambama yabona. Nafuna mfana dayisa foni namtholi. Nifikira la phezulu nafika bafana begcwele kabafana lapha ebush man. Nari bafeni nina 300 nifuna foni man nafuna kufonela boss yami nitshela ukuthi nangize emsebenzini ngomsombuluko yabo. Manje ngimtholi umuntu adayisa foni nakhela ukuthi anetshene nini kodwa ninizamela umuntu adayisa foni man yabo. Nifuna mfana adayisa foni wena wanitshela ukuthi wena wanithola kanjani umuntu adayisa foni nakunika imali engakaze wayibona. Nakunikeza 30 rand wena uthi utholele mina mfana adayisa foni. Nafuna Motorola man noma 3310 ya nhlobo ya foni endala man. Ya najabula nathola mfana adayisa foni man. Ya basi.